umthimba wakwaGina. Amen. Ey, sindisiwe. Amen. Ngisindisiwe bazalwane. Ngiyamthanda uJesu kakhulu. Amen. Washintsha impilo yami. Amen. Le ndawo ayijwayeleki. Amen. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzoba nami. Amen. Ngaphandle kokuchitha isikhathi bengicela sivule kuMatthew chapter 1, sofunda from verse 18 to verse 24. Bengicela sisi Mabusi ungisize ngesiZulu. Matthew chapter 1 from verse 18 to 24. Uyalalelwa yena uSomandla noma isimo noma isimo singavumi. Singavumi. Yena uyalalelwa, uyalalelwa. Somandla. Isimo noma isimo singavumi. Matthew chapter 1, verse 18. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba nje. Unina uMaria emiselwe uJosefa bengakahlangani, wafunyanwa ekhulelwe nguMoya oNgcwele. Kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo engathandi ukumthela ngehlazo, wayefuna ukumlahla ngasese. Esazindla ngalokho, bheka ingelosi kaNkulunkulu yabonakala kuye ngephupho, ithi, Josefa ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMariya umkakho, ngokuba lokhu akukhulelweyo kunguMoya oNgcwele. Uza kuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba nguye oyokusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Lokhu konke kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa yingelosi ngomprofethi ukuthi, bheka intombi iyakukhulela izale indodana, bayakuyiqamba igama lokuthi u-Emmanuel, okungukuhunyushwa ukuthi uNkulunkulu unathi. Verse 24. Josefa esevukile ebuthongweni wenza njengalokho imiyalile ingelosi yeNkosi, yamthatha umkakhe. Linguwe liyaphila Nkosi. Sicela ukuzwa wena, lambule ume nogcotshiwe wakho egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen. The topic is Joseph accepts Jesus as his son, from verse 18. This is how the birth of Jesus the Messiah came about. His mother Mary was pledged to be married to Joseph. But before they came together, she was found to be pregnant through the Holy Spirit. Because Joseph, her husband, was faithful to the law and yet did not want to expose her to the public, he had in mind to divorce her quietly. But after he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins. All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. The virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. When Joseph woke up, he did what the angel of the Lord had commanded him and took Mary home as his wife. Amen. Bazalwane, so out of what we have read, We learn ukuthi Joseph was supposed to marry uMary. Amen. But emveni kokuthola ukuthi uMary was pregnant with a child that was not his, he wanted to leave uMary. Amen. Through the help of God, he was made to understand ukuthi what was conceived in Mary was not of any man, but of just the Holy Spirit. Amen. And after ese-understandile lokho, wabe seyakwazi ukumthatha uMary, amsondeze, amshade, ameseke in everything. Amen. Namhlanje, bazalwane, bengifisa sifocuse kakhulu kuJosepha. Amen. Sifocuse ekuthenini sibheke the importance of having uJoseph in our lives. Sibheke the importance of us being oJosepha in other people's lives. Amen. Siyambheka uJosepha, uyidlalile indima empilweni kaMary. Hallelujah. Bazalwane, namhlanje sizobheka ukudlala leyo ndima ezimpilweni zabo Mary. Amen. Masibheka, bazalwane, kancane, just a little understanding again on uJosepha. He went through a very hard situation. Amen. He found himself having to marry umuntu who, okokuqala, he did not get pregnant. Amen. He found himself having to marry someone who made him suffocate emotionally and physically. Amen. Masibheka indaba kaMary, sibheka futhi nemithetho yaqala yamaJuda ibimcindezela le ndaba. Hallelujah. One of the situation where he suffocated also emotionally and physically futhi. Mesithatha ukubheka ukuthi the community or those people wanted to kill uMary, uJosepha naye was also part of that. Amen. UJosepha ugowishile. Amen. He found himself also, ngiyaxolisa bazalwane, ivangeli selathola abantu abasha. Amen. He also found himself in a position where his manhood was being decreased. Amen. Masibheka kuleza zikhathi futhi ibivaluishwa indaba yokuthi insizwa ithathe intombi. Amen. Kodwa ngokuyithola futhi esesimeni la khona kumele athathe intombi esikhulelwe ingane futhi akusiyona yakhe. Ey, leyo nto imlimazile. Amen. Amen. Masibheka futhi leso simo, we assume ukuthi he did receive harsh words. Amen. So ulimazekile, probably even spiritually. Amen. But ngokubheka uJosepha kuleso simo, bazalwane, bekulula ukuthi atshele uMary ukuthi abort ingane. Isimo akade kusona. We even find ukuthi at an instance he wanted to leave uMary. Amen. So but ke through the help of God he did not leave. Amen. But kuleso simo also ubesesimeni la khona it was easy for him to leave futhi. Amen. Ubesesimeni la khona it was easy for him to stress uMary. Amen. Depress uMary. Amen. Amtshela ukuthi uyabona nje njengoba izinto zenzakala kanjena yimi nami, hey, kuningi. Amen. Ubesesimeni la khona bekulula ukuthi enze ipregnancy kaMary ibe unhealthy. Amen. Kodwa ke bazalwane, okusizwa inkosi akakwenzanga. Amen. He did not do it. He loved her instead. Amen. Wamkhusela, wamprotecta. Amen. Physically, emotionally, psychologically. Amen. Masibheka kakhulu futhi ku physically, siyathola ukuthi kuye kwafika ingolosi yamtshela ukuthi thatha uMaria nomntwana nihambe niye eGibhitha. Amen. Lokho, bazalwane, kuyakhombisa ukuthi uJosepha ubeyimisele nangoMary physically ekumkhuseleni. Amen. So bazalwane, ngokubheka nje lokhu kancane, siyabheka ukuthi siyabadinga abantu abanjengoJosepha ey'mpilweni zethu. Amen. Siyadinga abantu who will take care of what the Holy Spirit has planted in us. Amen. Siyadinga abantu who will overlook what people see and look at what God sees. Siyadinga abantu who will overlook what people say and look at what God says. Siyadinga abantu who will overlook what people think and feel and whatever, kodwa befocus in the understanding of uNkulunkulu. Amen. Siyadinga abantu who will disconnect from the logic and connect to the supernatural. Amen. Amen, bazalwane. Asibadingi kuphela, kodwa nathi siyadinga ukuba yilabo bantu. Amen. Masibheka ke, bazalwane, isimo sika Maria sokuthi akhulelwe. UMoya oNgcwele atshale esiswini sakhe. Amen. Yithi labo bantu. Amen. Nathi sikhulelwe ngokukamoya. Hallelujah. Once upon a time lo mzimba ubugcwele ukufa, lo mzimba ubugcwele isono, lo mzimba ubugcwele ubumnyama. Hallelujah. Kodwa ngokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, uMoya oNgcwele wafika wazotshala kithi. Hallelujah. Watshala ukuphila kithi. Amen. Watshala kithi ukuphila bobungcwele, watshala kithi intshisekelo yokuthi ngathi singabheka kuNkulunkulu. Amen. Buyini lobo mngcwele? Buyintshisekelo yokuthi ngathi singafana noNkulunkulu. Amen. UMoya oNgcwele masefikile azotshala lento, ayikho enye into ebasenhlizweni yakho ngaphandle kokuthi, ey, ngathi ngahambisa okwakhe. Hallelujah. Ngathi ngafana naye, ngathi ngakhulumisa okwakhe. Hallelujah. UMoya oNgcwele wasithatha wasibuyisela emumva to the verse uGenesis 1:26, la khona lithi izwi likaNkulunkulu, wena uNkulunkulu bekhanda umuntu, wathi, "Let us make man in our image." Amen. UMoya oNgcwele uyafika uzosifaka leyo ntshisekelo, uzosifaka leyo desire to be like God, to reflect uNkulunkulu. Amen. Uyafika uMoya oNgcwele uzofaka intshisekelo yokuthi ngathi singahambisa okwakhe. Amen. Moya oNgcwele, bazalwane, Moya oNgcwele uyafika kithi ufaka into yobufakazi bokuthi ngempela uJesu wavuka ethuneni. Haleluya, haleluya. Ziyini ke lezi zinto uMoya oNgcwele akayifaka ngaphakathi kithi that testify that indeed Jesus Christ rose from the dead? Amen. The first thing is love, bazalwane. Uthando, bazalwane. Hey, for God so loved the world. We cannot not love if the one who first loved lives in us. Amen. Awukwazi ukuthi ube umzalwane othi, "Hey, mina nginenhliziyo encane. Hey, mina ubani angimphiwe." Hayi. Hayi. Musumtholile uMoya oNgcwele. Musumtholile uMoya oNgcwele. Hey, bazalwane. Akusali kufana. Hallelujah. Tshala uthando kithi. Hallelujah. Okunye, bazalwana, akakutshalayo ukuthula. Hallelujah. Uyayitshala lento. Hey, Jesu. Eyenza ukuthi sihambise okuka Jesu. Amen. Yazi uma unokuthula ukhathazeki ngalutho. Eyintweni zonke, bazalwane, uhamba nje ukhululekile. Hallelujah. Siyabheka ngesikhathi la khona abafundi bebesemkhunjini, haleluya, benoJesu, ulwandle luvunguza, umoya uvunguza, kodwa ngenxa yokuthi bekukhona uJesu, bekukhona uNkulunkulu, bazalwane, everything resulted in peace. Haleluya, bazalwane. MawunoMoya oNgcwele itshalile lento nokuthula. Haleluya. Masibheka futhi abantwana baseIsrayeli, bekumele bewele ulwandle. Ulwandle yayingekho indlela, lwandle luvalekile. Mabathi bayabheka emumva, ewunabo Faro nezinqola zabo, sebephelelwe ithemba. Kodwa ngoba babehamba noNkulunkulu, uNkulunkulu wadala indlela la indlela ingebonakale khona. uNkulunkulu made a way where there was no way. Amen. MawunoNkulunkulu nokuthula kokuthi la khona kungabonakali lutho, kodwa ngoba uhlala kimi, ngoba ngihamba naye, uzoyidala indlela. Moya oNgcwele meyitshalile lento nokuthula, bazalwane, athi uPaul, "Ukufa kimi kuyinzuzo." Hallelujah. Ethi, "By my death, oh, I gain." Amen. Imagine arriving to that point yokuthi, Nkosi yami, even bekununusela ngokufa, yet you rejoice, ngoba uMoya oNgcwele meyitshalile lento akusali kufana, bazalwane. Athi uDavide, "Noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa, angesabi." Haleluya. Ngoba uma esekhona uNkulunkulu akusali kufana, bazalwane. Haleluya. Moya oNgcwele atshale kithi joy, atshale kithi kindness. Mumzalwane ongekho kind, haleluya, ngoba siphi isizathu uMoya oNgcwele ehlala kuwe ekind kangaka kuwena? Haleluya. MunoMoya oNgcwele nje ikhona lento, bazalwane. Uyatshala kuwe forbearance, ukubekezela, bazalwane. Abantu bebuza ukuthi, "Hawu, ngoba you keep on getting the same results, kwenze njani kwiposition eyi-1?" Kodwa ngenxa yokuthi uMoya oNgcwele ukhona, utshalile, bazalwane, ey'ntweni zonke uthi, "Victory is mine." Haleluya. Ziningi, bazalwane, izinto uMoya oNgcwele ezinye akayitshalile. Kodwa ngalokho esesikushilo, bazalwane, ngiyacela sibheke the importance yokuba noJosepha ezimpilweni zethu. The importance of us being oJosepha ezimpilweni zabantu. Hallelujah. People who will bring you close, bazalwane, kuNkulunkulu. People who will stand with you through thick and thin. People who will make sure that what the Holy Spirit has planted in you is protected. Egameni likaJesu. Amen. Lolu thando uMoya oNgcwele akatshale kulo, mawunoJosepha lukhuselekile. Hallelujah. The patience osunayo kuyo, if you have Joseph, it is protected. Hallelujah. Sikhuselana through prayer and the word of God. Hallelujah. Okunye, bazalwane, ngifisa sikubheke is the community. Amen. The community that wanted to kill this thing that was planted kuMary. Nakuwe izoba khona. Hallelujah. That community that wanted to kill not to Mary, but because of what was in her. They wanted to kill her. Nakuwe izoba khona. Hallelujah. They are not against you, but against what was in you. Because zibuze, why didn't they want to come to you ngesikhathi usawena nje uyisiqu sakho? But now they want you since so uhamba ngendlela ehlukile, so ukhuluma ngendlela ehlukile, so ucabanga ngendlela ehlukile. Hallelujah. Bazozibuza ukuthi kanjani are you loving whereas you are supposed to hate that family member? Kanjani are you loving whereas you're supposed to hate the other side of the family? Amen. Okuyibona abenzani abenzani. Hallelujah. Kanjani are you peaceful uma uqeda ukulahlekelwa umsebenzi? Hallelujah. Kanjani uqhubeka ukhuleka, ufundise, uhlanganyela nabazalwane ekubeni you keep on failing in life? In fact, things keep on getting worse. Kanjani? Kanjani? Kodwa bese kusho khona lento, bazalwane, engaphakathi kuwe, athi uJeremiah ingumlilo lento ivalelwe ngaphakathi. Hallelujah. UJeremiah naye, he came to a point where his thoughts went against him. His thoughts went against uNkulunkulu. He started calling uNkulunkulu a deceiver. Eqala wathuka uNkulunkulu, kodwa ekugcineni mawufunda uyasho, kodwa uthi noma ngakuthuka, kodwa ngiyazi ukuthi khona lento evalelwe ngaphakathi kimi. Noma ngakuthuka, kodwa ngiyazi ngizovuka kusasa ngikukhonze, ngoba unguNkulunkulu onguye enginguye oyitshalile lento ngaphakathi kimi. Hallelujah, hallelujah, bazalwane. And as ibandla, bazalwane, as the church, we need to make sure ukuthi singabo Josepha. We support each other, we stand up for each other, we protect one another, we come out of our comfort zones for each other. Amen. We sacrifice for one another. Amen. Njengoba uJosepha makebheka isimo wa-understanda into i-community engakazi i-understand, nathi njengabazalwane, bazalwane, kumele sibe kulo position yoku-understand ukuthi lo ayikho inkulu into akayiphethe. Hallelujah. Abantu ba-against, abantu benzani benzani, yiba yiloyo Josepha empilweni yomuntu, yiba yiloyo Joseph, ukhusele lento uMoya oNgcwele akayitshalile kumuntu. Hallelujah. We need to be abantu who see above lento abantu abayibonayo, abantu who understand above, because lento engaphakathi nayo, it is above and beyond. It is above and beyond. It does not go according to logic. Hallelujah. Mayisikhona lento, bazalwane, mayisikhona isima sisale sifana ubaba wakwakhuluma nobhuti uMahlobo. Hallelujah. The other Sunday wathi, "This is not iZulu kingdom." Hallelujah. Wathi uma ungubaba okholwayo ufika kwi-kingdom yeZulu, uyakhona nawe ukuthi ungubaba uyithole sewuhlamba iy'ngane, uthole sewupheka nawe, ngenxa yokuthi masikhona lento yeZulu buyasuka wena ukuthi I come from this tribe, thina senzani senzani amaZulu. In fact, the gents especially bathi nje, "Hey, thina, hey, hey, I love, hey, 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 we can never give another gent hug ini." Kodwa masikhona lento kaJesu, wey, uthola inkosi yamaZulu ibizela omunye nganeni, imhaga, imduduza, ngoba bazalwane, maselifikile ivangeli izinto ayisali zifana. Hallelujah. Ngathi singabazalwane who could understand ukuthi siyadinga ukuthi sibe ngoJoseph empilweni zabantu, sikhuselane ngalento uMoya oNgcwele akayitshalile kithi. Kanjalo futhi nathi sibheke ukuthi siyabadinga oJosepha. Hallelujah. For ngoba singabazalwane who do not walk by what we see, do not walk by sight but by faith. We understand ukuthi lezi zinto lezi ayihambi ngelogic yabantu. Kodwa it is supernatural, beyond the understanding of abantu. Ngakho-ke masikhuselelane ngoba thina we understand above.